Uthando nokuthanda umuntu akuyona into yokudlala. Ngoba uma uthanda umuntu uyazimisela uvane nje umthanda umuntu engathi ugcina icala usuwenzela yena. Mthande naye akuzwe ukuthanda. Ungamthandi sakuhlwanyela, qaphela ngoba into nento oyisho noyenza inencazelo ethile enhlizweni yakhe. Igama elilodwa olukhuluma uvala amadlebe ucasukile ungazizwa linamandla okuthola indawo enhlizweni yomuntu okuthandayo. Uma umthanda umuntu ngeqiniso sifundise ukukhetha amagama uma ukhuluma. Kuyazenzakalela lokho ngoba ayikho lento yokuthi wena awunandaba nasendlini kweni bayakwazi ukuthi wena uhlaza uncenge. Awunandaba kanjani umuntu umthanda? Noma ungabhampa ube nezipringi uthando nendlela ukukushonisa phansi uthobeke mase uyazinza. Ngoba ukuthanda umuntu kujulile awukwazi ukuthi ungathi uthanda umuntu kodwa umlaleli futhi awumhloniphi unjalo awumncengi. Umuntu omthandayo uyamhlonipha futhi uyamthobela awukuphoqi lokho kuyazenzakalela. Ngoba ukuthanda umuntu akukho olimini. Uthando alukhulunyelwa nomlomo walo nendlela yokuzikhulumela. Lunezenzo luyazibonakalela. Alifihleki licwebezela njengenkanyezi ebumnyameni. Ngoba lukukhanya ebumnyameni. Luwukuphila ekufeni, liyithemba enhluphekweni, lifana negazi emthanjeni. Alishendezeki, libonakala likhazimula nasemehlweni. Unokuthi uyazibamba livele lichichime lichitheke nasebusweni. Luzwakala ngemfudumalo ezandleni. Uma uthanda umuntu izenzo zakho zixoxa indaba ziyiqede wena usathule. Uhleka nesihlahla, ucule nezinyoni, uxoxe nezimbali, uncokole nezilwanyana, udanse nesibuko. Njalo ekuseni awaswele amagama amnandi uphenduka usonkondlo. Nokuziputshukela nasezindebeni zomlomo nasemazinyweni usihlekele umoyizela unganakile. Akudlalwa ngothando ngoba kunabantu abathanda ngokujulile abayiqondayo indaba yokuthanda nokuthandwa. Uma wena usadlala ngothando uziphuthelwa ngomuzwa wokuthanda nokuzwa ukuthi kunjani ukuthandwa. Awudlali ngomuntu othi uyamthanda. Akenziwa isilima umuntu okuthandayo. Mase kwenzekile wenza iphutha xolisa ngoba uthando lweqiniso luyazehlisa. Uma wonile thola indlela yokulungisa. Imfudumalo yesandla somuntu okuthandayo izwakala uma engasabambile sededelile. Kunzima-ke ukubuyisela isimo emuva kulesi esijwayelekile uma sekumoshakalile. Ukwazi insela enkandla mahlathi amnyama.